Imisebenzi kaShembe. Shembe lapha kithi abafowethu bahamba bangishiya nezingane zabafana kukhona lokwamantombazana kwagula kakhulu waphathwa yikhanda leli khanda elibizwa ngalamagama lawa bamdonsa babesibhedlela amanzi eqolo bamkhipha amanzi engasenzi lutho engasadli ephalaza kodwa uShembe ibafowethu sengathi masisuthi singasutheli ngakuwe Shembe mina ukhombisile ukukhulu bakho kithi baba okwakwenziwa abazali bami ngiyakuthanda ngifuyile baba ngazi inkonyana lapha namangeningi kodwa ngicela Shembe uzandise kwamane kwavela isilonde enkomeni kakhulu ngathi ngisabe ngisathenga ngifuna udokotela azoyijova inkomo sifanhlanga imuka nomoya kanti isifo sengane sesibuyele enkomeni angazi Shembe ukuthi mina mangase kuthiwa ngiphuma uwe ngabe ngidakwa amagano yini uphethe Shembe umuzi kababa yavuka Shembe ingane yami namhlanje iyaphila ati iphalaza iphethwe ikhanda iphalaza iphethwe ikhanda yavuka nyazezulu namhlanje insizwa ibuyele emsebenzini wayo ingakho makhosazana mina ngiyengithi noma ngabe nginenkinga zanginetha baba zanginetha okunye uthola ukuthi ubuso bami kunenkinga ukuthi le nkinga iphuma pha ngiyazi kodwa Shembe ngiyengithi mase ngisho ngithi Shembe abantu uthanda kanjani mina wangikhetha sengithethisa nyazezulu ngoba kwesisikhathi uShembe akufuna umnceke emthandazweni yakho ufuna kube sengathi uyambona futhi uyamtshela ukuthi Shembe kanti mina wangibukela phansi ngangade ngenzeni emhlabeni uyakulalela makhosazana ngiyeke ngingakhulumanga nani ngoba kufanele sikhulume.